Le drink soyichola le mali imiqoqo sanele. Hayi. Yabona nje me soyiphuza le drink. Ibile mala ngithela Hayi nambe ngibeka umbono ulungile madoda. project lephasi ithembele sona lokukhishima phakatheni ikona indlela njengaleyo ngoba kunabantu abathanda ukukhuluma into zabe bethele zizoza Ngasazwanga babubani imali fanele le 20 rand lo ufaka lo mali. Hayi manje na ungayicela nakulo uyacela lo icelayo. Akekho umuntu ozothuthuka. Cha phela khona kwazi ukucela kwakubana ukuthi ejabulisa hayi kanti oh. Bekwazi masithatha iswa kubani lapha fanele sizobona. Imteni mngade uyangazi Saroni sebonye uyanga Command proving No verification Command Pulelis Imenu command Pulenta Command ufiki Kwaza. Kwela asiyekho. Kwela anyamazi. Kwela jana. Hayi lapha. Resistance. Masosha kathabo. High discipline. Aggressiveness. High moral. Flexibility. Masosha kathabo. Ebakumle kwana. Efasi ngwavuma. Efaki stoke. Yele ma. Ishale no tabu misi. Tabu yangu tamu Sukatele. Kichima. Hayibo. Kichima. Bathuphekeleni umama. Bathuphekeleni upapa. Bathuphekeleni kulelesi.
So fast kitchen, well I get. So fast kitchen, well I get. What's that I'm a pussy, see my shine. What's that